Ngizothanda ukuthi ngibingelele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni. Ngicela ke mbukele ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Namhlanje ngiphethe kamathiza omkhokha, izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. Ngizoqala ke la ngo-double thinta ukhulekani noNomkhosi. So lapha kumathiza baveza ukuthi ke uSiphamandla uzokwenza ke isicelo kukhulekani njengoba ke zobe khathele lesicelo ke sobe sihambiselana neqhinga lakhe kukhulekani benoNomkhosi. Baphinde baveza ukuthi ke uNomkhosi uzoqhubeka ke hlohle ukhulekani emtshela ukuthi ke isihlalo esakhe uyena ke umkhululi wamaJudiya. Baphinde baveza ukuthi ke uSiphamandla uzoqala ke bone ama red flags yena kukhulekani. uSiphamandla uzoshintsha kumqondo wakhe, uzobeke sememezela ukuthi ke uyabuyela esikhundleni sakhe emva kokuba ethathe ikhefu. Uzobeke ebuyela ngenxa yomonakalo akawubonayo ukuthi ke ngehleke wenzeke and ukhulekani ngeke ezeyizwe kahle leyo ndaba, kuzoba ke nokuhilizisana. Baphinde baveza ukuthi ke uMaphalala uzoboniswa ngokukhohlakala kwakhe kuNomkhosi, uzoze ke ehambe eyomonisha yena ke uNomkhosi. Ukhulekani uzobeke engasafihli ukuthi ke isihlalo sokuba umkhululi usifuna ngenkani. Ngidlule ngiyelapha kwindaba ke thinta uMazungu naye ke lapha uMaphalala. So lapha kumathiza baveza ukuthi ke uMazungu uzobeke ethukuthelele uMaphalala ngenxa yezinto kadlule kuzo ngesikhathi ke uMaphalala engekho. Nabo ke futhi bazoba ke nokuhilizisana, izinto ke izoqala ke zibe ngcono for uMazungu uma ke sehlangene lapha noMabusi. Aphela lapha ke mbukele amathiza kuleli viki, ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.